Ngiyanibingelela egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyanamukela futhi kule channel Isikhathi Sezwi. Lapho sifunda ngezinto ezithinta amaphupho, ukholo nokukhula empilweni. Simukela nabaqalayo ukuba nathi. Siyakwamukela, sicela usubscribe, ujoyine lo mndeni wethu okhulayo. Namhlanje sizokhuluma ngezinto eziwu-5 ezenza abaningi bangawaqondi futhi bangakwazi ukuwaqonda amaphupho abo nelanguage yamaphupho abo. Indlela esibuka ngayo amaphupho ethu iyaba nawo umthelela ngendlela esiphila ngayo nesiqonda ngayo amaphupho. Ake sibheke lezi zinto eziwu-5 ezenza singakhuli ekuqondeni amaphupho ethu. Number 1, sifuna incazelo ngaphambi kokwazi umthumeli wephupho. Esikhathini esiningi siye sigxile ekutheni leli phupho lisho ukuthini noma lichaza ukuthini, kunokuthi sifune ukuthi ngifunda ini ngoNkulunkulu nangempilo yami ngaleli phupho. Lokho kukhuthaza ukuhlakanipha kunokugijimela izimpendulo. Esikhathini esiningi asibi nandaba nalo osuke sithumele iphupho noma nomnikazi wephupho, kodwa suke sifisa ukwazi ukuthi iphupho lisho ukuthini. Kanti mhlampe ephusheni fanele kufunde nobuNkulunkulu noma nobuyena obuNkulunkulu noma nezinto ezithile ngesigaba sempilo yakho osuke ukuso ngaleso sikhathi. Number 2, sithatha wonke amaphupho njengomyalezo oqondile. Amaphupho angaba nemithombo ehlukene. Amanye angahlobana nezinto esizicabangayo noma esibhekana nazo, kanti amanye anama-symbols ajulile spiritual. Ingakho kudingeka ukuhlola nokungasheshi uphethe ngephupho. Number 3, sifuna umuntu asichazele yonke into. Sincike ngokuphelele kubantu abachaza amaphupho, okuyinto engeyinhle lokho. Asicingi imibhalo, imibono yenkolo, futhi asikhuleki ngaphambi kokwamukela noma iyiphi incazelo. Esikhathini esiningi siye sidiphende kakhulu labo bantu abaye basize ngokuchaza amaphupho. Ufune yonke into, akuchazele wonke ama-details ukuthi lisho ukuthini iphupho, yonke into bese kuphelela lapho. Ungabisaya kubuza kuNkulunkulu kusuke kuyena umnikazi wephupho, nanokuthi kusikhuthaza ukuthi sivelaphi, ngoba kwesinye isikhathi if umuntu ekuchazela iphupho eshiya u-half, lokho kusuke sokukuphusha wena ukuthi iya kuNkulunkulu ukuze ezokunikeza yonke clarity noma ezokunikeza yonke incazelo. Kodwa thina esikhathini esiningi sifuna ukuchazelwa yonke into ilowo muntu esithi uchaza amaphupho. Number 4, asiqapheli ama-patterns. Ukuwabhala amaphupho akho kungasiza ukunothisa uma kukhona into noma ama-details aphindayo okanye isiphetho sawo mhlampe sifana. Lokho kungakusiza ukwazi ukuqonda ilanguage yamaphupho akho. Ukuwabhala phansi amaphupho kubaluleke kakhulu. Ungawabhala exercising, ungawabhala kwi-journal, ungawabhala even nasefonini. Ifoni inayo indawo ekwaziyo ukusivumela ukuthi sikwazi ukubhala amaphupho. So leyo nto izosiza uma ngabe uzokwazi ukuqaphela ama-patterns noma uma uzoqaphela into ephindaphindayo emaphusheni akho, noma ngabe isiphetho noma isiqalo noma indawo okwenzeka kuyo amaphupho akho. Number 5, sifuna ulwazi kodwa hhayi uguquko. Inhloso akusikho ukuqoqa incazelo kuphela, kodwa ukukhula ngokuhlakani ekuzazini, ekuqondeni uNkulunkulu ohamba nawe. Iphupho lingaba ithuba lokuzibuza umbuzo obalulekile ngempilo yakho. Okokugcina nokubalulekile ukuthi amaphupho afikela ukuzoletha uguquko endleleni esenza ngayo. Emva kwencazelo kumele kube ne-action oyenzayo. Esikhathini esiningi-ke sifuna incazelo yamaphupho. Umuntu acela umchazele ngephupho elithile, mayiseqedile abonge incazelo and then angabe senza lutho ngalokho. Kahle kahle iphupho mangabe lifika lifuna kune-action kusuke kufanele kulithathe. Kusuke kune-action elindelekile emva kwephupho. So mangabe usuthola iphupho and then bese ucela incazelo, kwesinye isikhathi uthola iphupho belisixwayiso, so kusofanele
kukhona ama-actions okusuke kufaneke uwathathe noma kuney'nqumo okusuke kufaneke uyithathe emva kwalelo phupho. If kuyisixwayiso, which means kunezinye izinto osokufaneke uy'yeke, kunezinye izinto osokufaneke uqhele kuzona. Uma ukuthi iphupho elihle elishoyo ukuthi kuna-something enhle ezokwenzeka empilweni yakho, so sokufanele usondele kakhulu kuNkulunkulu, ungene emkhulekweni, ungene ku-fasting, uthi uNkulunkulu ngiyavuma ukuthi le nto ongitshengise yona yenzeke empilweni. So ngaso sonke isikhathi iphupho lisuke kulibhekeke ukuthi uma ngabe usuyitholile leyo ncazelo noma iphupho usuliphuphile, kulindele ku-action after. So esikhathini esiningi thina siye sijabulele nje ukuchazelwa ngephupho, noma sijabulele nje ukuthi uphuphe kahle, iphupho elihle endlela emva kwalokho ungawuthathi u-action. Kanti u-action ubaluleke kakhulu emaphusheni cause kusuke kufanele kube khona into oyenzayo emva kwalelo phupho. Bungaphuphi nje just for the sake of ukuphupha, kodwa bekufaneke emva kokuphupha nakuva kwencazelo kube khona u-action owenzayo. So asikuqaphele kakhulu lokho bafethu ukuthi akube khona u-action owenzayo emva kokuthola leyo ncazelo. So yilezo zinto ey'nhlanu ezenza ukuthi ugcine ungakwazi uku-understand-a i-language yamaphupho akho. Ngiyathemba ukuthi le video ikusizile ukuzihlola ukuthi kulokhu oku-5 ikuphi okuwumkhuba obungawunakile wena. Ngabe uyakwazi ukuqonda amaphupho akho? Phendula ku-comment section usho ukuthi wena usuyakwazi yini ukuwaqonda amaphupho akho, noma uyakwazi yini ukuqonda i-language yamaphupho akho, because iyona nto ebalulekile ukuze uzokwazi uku-interpret-a amaphupho akho. Ungeze ukuhlezi uthembele kwabantu ukuthi bakuchazele noma ukuthi bakwenze u-understand-e amaphupho akho. So nje ilezo zinto ebengifisa sibonisane ngazo ukuthi yizona eziba nawo umthelela ukuthi ugcine wena ungakwazi uku-interpret-a amaphupho akho noma ukuy'chazela amaphupho akho. Njalo fanele uhlezi urelaye komunye umuntu noma urelaye kulaba abantu abathi bayakwazi ukusichazela amaphupho, and lokho kugcina kube yinkinga noma kugcina kube uphoyizeni empilweni yakho, because omunye uzokuchazela iphupho ngendlela okungasilo iqiniso noma engenjalo, ngoba amaphupho ngihleze ngisho ukuthi awafani kithi sonke. Incazelo asiphuphi iphupho elilodwa bese incazelo ifana kithi sonke, ngoba kuya nangesigaba okuso sempilo. So nje yilozo zinto ebengifisa ukuyishare nekufaneke siyiqaphele ukuze uzokwazi uku-understand-a amaphupho akho, ngoba inhloso yokuthi ugcine ukwazi ukuy'chazela wena amaphupho akho, ukwazi futhi ukuwa-understand-a. Uma ikusizile le video ngicela ulike, ushare nabanye, usubscribe uma usemusha. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Inkosi ikubusise. Ungakhohlwa ukusubscribe uma ungasubscribile, nokubhala kwi-comment section uphendule ukuthi wena uyakwazi uku-understand-a amaphupho akho. Asihlangane futhi ku-video elandelayo. Ube nobusuku obuhle noma nosuku oluhle.